Ingabe wake wafisa ukwazi uNkulunkulu ngokujulile? Ungagcini nje ngokuzwa izwi lakhe, kodwa uqonde izwi lakhe futhi uhambe ngesibindi ohambeni lwakho. I-Carnation University ingaphezulu kwesikhungo, uhambo lwakho lwaphezulu. Lapha sihlomisa amadoda nabesifazane abalambele uNkulunkulu, iqiniso kanye nenjongo. E-Carnation University sinikeza lezi zifundo ezilandelayo: isitifiketi senkonzo, idiploma kwi-ministry, bachelor degree in theology, iziqu ze-bachelor kwi-ministry, iziqu ze-bachelor in apostolic, iziqu ze-bachelor in prophetic, iziqu ze-bachelor kwi-Christian education, iziqu ze-bachelor kwi-Christian counseling, iziqu ze-bachelor kwi-Christian entrepreneurship. Izinhlelo zethu zenzelwe ukuthungela umoya wakho, zilawule ingqondo yakho, futhi zigxilise inhliziyo yakho ezweni likaNkulunkulu. Kusukela ezinhlelweni zethu uzonikwa amandla okusebenza esontweni, emphakathini, nangale kwalokho. Funda kwi-internet noma ukuphi ngohlelo lwethu lwe-e-learning noma uhlanganyele nathi ekhampasini eMlazi eThekwini. Ukubhalisa sekuvuliwe kuze kube umhla ka-30 kuNhlangulana. Ukuze uthole ulwazi, vakashela ku www.carnationuniversity.co.za noma sithinte kwinombolo ethi 067-247-9206. Le kube isizini okhula ngayo ujule, ukhuphukele phezulu futhi uhole ngamandla. I-Carnation University, yazi uNkulunkulu, yazi izwi lakhe, shintsha umhlaba.